umqondo kusuke kwenzakalani yini umuntu okusuke kufuneka yenze nje mayisetholile ukuthi angiphumelelanga. I think into yokuqala nje efanele sidlule kuyona ukuthi kulindelekile ukuthi umuntu ebe nesimo esikanjalo ukuthi vele uzoba nokudumala, uzoba disappointed, uzophatheka kabi, uzoba nayo imicabango emholele ekutheni mhlawumbe azacabanga ukuthi angilutho, ayikho into enhle ngami. Lokho kuyinto elindelekile futhi singathi mengase umntwana eziveza ukuthi uzizwa kanjalo kungayona into engafanele ngabe iyasithusa ngoba vele wenzakalelwe isimo esingemnandi. So uma umntwana ke esezithole engaphumanga ephepheni ngenxa ukuthi akaphasanga umatric, obviously uzoba disappointed, akazuphatheka kahle. So it means ukuthi kubalekile ukuthi athole abantu abazomsupport njengoba noNgqongqoshe besho ukuthi kubalekile ukuthi athole support evela kubazali, support evela kubantu asondelene nabo ngoba uma uthi usesimene sikanjalo ziningi izinto ezingenzeka, ziningi izinto ezingenzeka, ziningi izinto ongazithola usuyicabanga because mengabe sibuka nje ukuthi umuntu mesesimene sikanjalo engaba neanxiety, engagcina sekudevelopa even izinto njenge depression, ukukhwantalala. So kubalekile ukuthi uma usuzizwa unalo leli xhala leli lokuthi angiphathekile kahle, angikho right, ukuthi noma sisho ukuthi kulindelekile kodwa kunesikhathi esisibekayo ukuthi uma sekudlula isikhathi eside kangaka ulokhu uzizwa kanjalo, mhlambe sesibuka ke into edinga mhlambe ukubhekisiswa noma ukwelashwa. Kodwa kubalekile ukwazi njengamanje uzoba nakho ukucindezeleka, into elindelekile leyo into ngamanye amazwi it's okay if you are feeling like you are disappointed, you are sad, uzizwa uphansi, uzizwa ngazuthi you are a failure mhlawumbe empilweni noma wena wenzile kahle. Yes indeed mhlawumbe kukhona ukuthi awenzanga kahle, but kulesimo sokusona ke njengamanje kubalekile to get support or to be able to ukuthi uthole ukusizakala kubantu osondelene nabo. So njoba ngisho ukuthi it's okay ukuthi ungazizwa kanjalo okwamanje.